Born Free uSikweletu Chiliza ubhale ipost yakhe lapha ku-Facebook wathi bafowethu ngethula ngokuphelele ukuthi mhla ka-14 February ngizonipha i-EP yezingoma eziphakathi ka-5 or 6 kuzothi ngoMay njengenjwayelo nginiphe i-album yenu ephelele. Ngicela ningeseke ngane zakwethu kulo msebenzi engiza nawo. Nina nifuna zibe ngaki ingoma kwi-EP. EP extended play. Shuthi lapha ingoma mhlawumbe sometimes ziyaba u2 kodwa ke ayidluli ku-30 minutes ingoma ebizwa ngayo EP oku-extended play. So iyona azoqala ngayo kuSikweletu ukuyikhipha ufuna ukuzwa amanzi ngobhoko ukuthi kuzohamba kanjani, abantu bazoyemukela kanjani, and ey'tolo izosebenza kanjani since indaba ye-online i-serious, izinga likhuphukile futhi esanda ukuphuma kwi-IGP eseyimele ngendlela ayimele ngayo. So usefuna ukuzwa ukuthi i-crowd, i-fan base ihamba kanjani, izowuzwa kanjani umsebenzi wakhe, bese kuthi ngoMay enze ngokusemthethweni ngendlela enza ngayo ukuthula umsebenzi wakhe omusha. Siyathemba-ke ukuthi uzoba muhle kakhulu umsebenzi kaSikweletu. I-EP i-right kakhulu, iyona nto engibona ngathi in the coming years or months omaskandi abaningi bazoyenza because iy'ngoma ey'ningi vele zi-too much. 21, 19, 20, 15, 13 ziningi lezo ngoma lezo. So kuyomele vele beyiconsider indaba ye-EP, be-release ama-single or ama-double single. Iyona ndlela izinto eseyizohamba ngayo vele. Ama-album ayogcina engasabi attractive cause abantu bagcina bangayilaleli zonke iy'ngoma, bengayidlali zonke online. Kube ney'ngoma ezisayela kude kakhulu, iy'ngoma ezimnandi, iy'ngoma ey'thandekayo obonayo ukuthi le ngoma ngabe kude kakhulu ukube yabekwa kuma-draft or kwikhompyutha ukuthi maybe ngokuzayo sizoyikhipha as EP or sokhipha iy'ngoma eziwu-10. Ngendlela enze nganje mafika izona u-right nje u-10, nangendlela enze nganje SK 13 u-right kakhulu. So ingoma ey'ningi zizohamba igcine kube nenkinga indlela ukuthi zi-maintain-eke. So kunalokho abaculi banga-cut down. Isinqumo esihle leso mfoka Chiliza ukuthi ukhiphe i-extended play EP, izohamba izogijima ku-Spotify izosebenza kahle kakhulu, ku-YouTube uzobona nje iy'namba the way ezobe imuva ngakhona. This is a good decision, mina ngiyayithanda. Engathi nabanye abaculi bengenza kanjalo ngoba nomjabulisi naye bekwenzile lokho ekhiphe EP, nomshini wemali nawo bekwenzile lokho ekhiphe EP last year. So ingoma zakhe ihamba kahle futhi na-online. So iyona new thing ezokwenziwa abaculi bamaskandi leyo, abayi-adopte bengasabi ukuthi hhayi ama-fans wami afuna ini, i-album ephelele. So nalento yokuthi uzokhipha kanye ngonyaka shuthi izomele ihambe iphele kubaculi bamaskandi. Umuntu akakhipha ama-double single anytime ayifuna or akhiphe i-single throughout the year. Umuntu ureleasa 2, ureleasa 1, after 2 months khona umuntu akukhiphayo, after a month umuntu khona akukhiphayo. Keep the music flowing, ulokhu ukhona kubantu, ulokhu ukhona kuma-trending, ulokhu abantu bengakukhohlwa. And futhi is a good thing ukuthi abantu benze kanjani ngoba ama-album can imagine ngo-September udlala i-album yango-November unyaka owedlule kusuke kungasafani. Kodwa le ngoma if uyigcinile walokhu ukhipha kancane kancane uzobona ukuthi into yokusebenzela. OBig Zulu bayakwenza, oKabza, oMaphorisa nobani ba nomthandeni uyaku-apply ukuthi akhiphe ama-single bese ekhipha i-album. Kumsebenzela kahle kakhulu. Nabanye abantu bangafunda kulokho ukuthi okay le nto le iyasebenza. So umfoka Chiliza naye uthatha i-decision ehle kakhulu ngiyayisupport 100% and izomsebenzela nawe uzobona umsebenzi wakho muhle kanjani. Fezi Emnyama ikhiphile ingoma eziwu-2, I'm sure and 100% ukuthi ihamba kahle both ku-Spotify naku-YouTube ngoba iyona ndlela okuzomele kusetshenzeke ngayo manje. Kube lula umuntu umusic wakho uyowulalela u-stream online ngaphandle kokuthi uvilaphi ukuthi ziwu-10, ziwu-14. No, dlala ingoma eziwu-2, mawukuthi ezi-repeat ayakhuphuka ama-views, ayakhuphuka ama-streams, so umuntu uyabenefita. So omaskandi le nto kumele beyicabanga, amakhampani abarekhoda ngaphansi kwayo kumele bekucabanga lokho ukuthi maybe iyona ndlela entsha yokuthi beyibambe indlela yokusebenza ezobasiza kakhulu. Isebenza kahle kakhulu kwamanye ama-genre. Nathi njengabantu bamaskandi
kuzomele siku-accept ushintsho olukhona, so lwamukele ukuthi izinto ziyashintsha. Asikwazi ukubamba ngenkani izinto esezadlula, ngoba laphana kuma-album uthola sekuney'ngoma ezokugcwalisela nje i-album. Ngoba yini kumele igcwale i-album? Zibe u-14 iy'ngoma, zibe u-13, zibe bani bani, iy'ngoma ezingenaso isidingo. Akusibona bonke abaculi bazokwazi ukuthi bekhane i-album emnandi ezozwakala zonke iy'ngoma, ba-few and selected. So into ekahle-ke le mfukachiliza ukusikweletu. Ngiyethemba umsebenzi kuzohamba kahle kakhulu and bazowuthokozela bawamukele kahle. Insizwa le esiyisebenzile esebenzela kakhulu igama layo, umsebenzi kuzomele ukhule nayo ikihambele iy'ndawo, nayo iyitrende, ngoba the trend nje yasekuqaleni angangeni nje igama lakhe lokho lifake iy'nto ezingekho right, igama lakhe libe clean, libe kahle. Ngiyathemba ukuthi lokho kuzokwenzeka, ingoma yakhe iyikhulumele iyingenele kubantu. Siyabonga.